Abaholi bamazwe ase-Afrika abayithimba ebelijutshelwe ukuyozama ukuqedwa kwempi bethule incomo zezwekazi lase-Afrika ngaphambi kaMengameli wase-Russia kanye nowase-Ukraine ngokwehlukana. Phakathi kokunye abafuna lamazwe abhekene ngeziqu zamehlo avumelane ngakho ukuthi gunyazwe ungena kweinhlangano zosizo oluphuthumayo ezokolekelela ngosizo lokudla nokunye. Bahlongozene ukuthi lamazwe akhulule ngokushintshiselana ngeziboshwa zempi ezase-Ukraine zibuyele ezweni lazo. Kanjalo nezase-Russia zibuyele kwelakubo. Our mission was impactful. Its real success obviously will be measured on the ultimate objective of stopping the war. But the impact that it has had is that, one, we were listened to as we gave an African perspective on the war that's having negative consequences for our continent. UMengameli wase-Russia naye utshele ithimba labaholi base-Afrika ukuthi uhulumeni wezwe lakhe awukaze wenqabe ukuhlala phansi nezwe lase-Ukraine kuxoxiswane. Ngiwezwa kahle wonke amaphuzu nokukhathazeka kwenu nami ngiyazwelana nakho. Sikulungele thina ukuyibhekisisa incomo zenu asikaze siwenqaba umbono ukuthi kuxoxiswane kunalokho iUkraine yawenqaba lo mbono. UMengameli Ramaphosa kanye noPutin baphinde babhunga eceleni maqondana nomhlangano wamazwe eBRICS nozosingathwa yiNingizimu Afrika nonyaka okulindeleke ukuthi uPutin abe ingxenye yawo. Ongacacike kahle njengoba inkantolo yomhlaba ifuna ukuthi elakuleli limbophe uma nje wabeka unyawo eNingizimu Afrika.